Hey, twathatha lento ayinamlozi. Hey, cebo lasekhaya. Awe, msindweni wakho. Zokuxhuma Bayede. Babodwa bathi ntombi yami, bakithi ntombi yami, bangazelaphi ukuthi bangathi ntombi yami leyo. Kubuhlungu-ke lokho, kuthiwa inhliziyo yakho. Ngicela ukuba ngikucacise lokhu. Kakusiyo intombi yami lena. Wena wedlovu. Mhlaba lomhlaba. Kodwa ngicela ukuba ngisho, ngiyinkosi yeqiniso, engakho kuthiwa ngumlomo ongathethi imali. Bayede. Intombazane umntana abantu ngiyayazi, asiyintombi yami kodwa ngiyayazi. Wena wedlovu. Ngaze ngisho usizi lwayo. Bayede. Ayisizoyiphosa enkosini yayo ngoba isenkingeni yangempela. Ngikhonela lokho-ke mina Zulu omnyama ukuthi ngimsize uma ngiseyinkingeni. Bayede. Ngizoyisiza-ke ngoba ngiyakholwa, ngiyinkosi yesizwe, ingumuntu wami ngokuthi ingaphansi iwumZulu. NgiyakwaNgcobo. Liphi iqala? NgiyakwaNgcobo.